Kunomndeni la ohlala eKholenzo uthi iseplazini. Ukhala ngenkinga obhekene nayo yokuhlushwa umlungu okuwumnikazi weplazi, singabeka kanjalo. Akabahlalisile kahle. Kunezinto-ke lo mndeni ozibekayo ukuthi zenziwa umlungu nezimo nje abaphila ngaphansi kwazo njengoba behlala lapho. Ukhale nangokuthi abakwazi ukuqhubeka bakhe noma ukulungisa nje indawo abahleli kuyona. Uye wangithumelela ama-voice note ukuchaza nje udaba lwabo nenkinga ababhekene nayo. Wase ungithumelela nezithombe, amavidiyo akhombisa isimo abaphila ngaphansi kwazo. Njengoba konke ngizokwethula kunina, kuyacelwa-ke ukuthi uma kukhona umnyango le video ozofinyelela kuwona noma lo obukayo owaziyo ukuthi imuphi umnyango ongasiza noma ubani omunye ongasakwazi ukulekelela lo mndeni, sukume esazisa sithinte khona kuma-comment sokwazi ukuthi udaba silibuyisele khona emndenini, siwazise ukuthi ungase usizakale kanjani kule nkinga obhekene nayo. Ngizodlulisela-ke kunina konke lokhu okuthunyelwe umndeni nikwazi ukuwulalelela nizwe ukuthi udaba olukanje lungasombululwa kanjani. Yebo, sanibonani bantu abami, niyaphila? Siyaphila. Singumndeni wakwaThabethe eplazini eKholenzo okuthiwa i-Blue Band. Sakhe kuleli plazi sesi-more than 50 years sikuleli plazi. Umlungu wakhona esangena kuye wadayisa iplazi, walidayisela omunye umlungu. Manje sihlukumezeke ngale ndlela le exakile kulo mlungu ofike kamuva. Asikwazi ukwakha la ekhaya umuzi sakhe ngodaka, indlu mayiwa akumele sivuse, umlungu akafuni sivuse. Siwumndeni nje, si-more than 50, sibaningi. Ubaba usashona, umuntu wayesebenza eplazini, sesisele nogogo. Umlungu uthi makufa ugogo, thina abantwana bakhe nabazukulu asinayo indawo zosikhiphela ngaphandle. Lo mlungu lo omdala owayethengile, owayemsikelile ubaba indawo, bafika bakelenda fezi naye lo mlungu naye lo mdala, kwakhonjwa indawo yasikwa kodwa itayitela sinikwanga lona. Manje siyasukuma yonke iminyango, siyahamba siyaphuma siyangena kuma-land affairs kuphi nakwezinye iy'nhlangano lezi ezinye ey'nkulu ngeke ngiy'khipheke amagama azo, kodwa mase nikhona nganitshela sibuya kuphi nakuphi. Asisizakali kwa-land affairs angathi kukangaki ngiya khona kusukela ngo-2005, indaba iqale ngo-2005 until now. Masiya thina kwa-land affairs sithi abeze bezobona indlela esihlelisana ngakhona nomlungu, abezi. Kodwa manje siwelwe yindlu esihleli khona siwumndeni, mhlawumbe siwu-4, le ndlu esiwele. Sabona ukuthi isimo la ekhaya umndeni sesibaningi, sesi-more than 25 abantu abahleli eplazini ebaleni eli-1. Mase ngashifta-ke nabantwana ngayogxumeka kwindawo, kodwa inkulumo yaqala kuye umlungu, kwavunyelwana. Manje ngoba sekwakhiwe umlungu akasazi lutho, usifakela isikhonzi senkantolo, kuthiwa akubhidlizwe indlu lesiyakhiwe. Izolo njengoba ngikhuluma kunamhlanje bekufike u-land affairs, uthunyelwe wuye umlungu, useyafika ku-land affairs ngoba esethunyelwe umlungu ukuzosho ukuthi nasesakhile ngaphandle kwemvumo. Wakhuluma nje konke akakukhulumayo ukuthi thina masiqhubeka ngokwenza kanjena sizophelelwa nayimvumo yokuhlala eplazini. Manje angisazi ukuthi thina abantu basemaplazini kusho ukuthi thina inkululeko ayikho, abantu abanenkululeko abelungu kumele besihlukumeze. Ngisho isango umlungu yalikhiya, sesaze saligqekeza eliza la ekhaya. Washayisa nesalukazi ngesango, wanyathela igrosa, masiye emaphoyiseni kwathiwa akakuthenge, angangakuthenga. Kuningi nje, besisacela ukuthi-ke sisizakale ngoba manje asisazi ukuthi sekumele siphume sishonephi ukuze sithole usizo. Sinabantwana, asisebenzi, sixakekile nje kakhulu. Ngizocela ukushutha iy'thombe zale ndlu ewile, ngiphinde futhi ngishuthele iy'thombe zala sizama khona ukuvusa. Yebo-ke yiso-ke isimo sendlu engihlala kuyo nabantwana abayi-4 okumele ngihlale kuyo. Sathenga ama-blocks ngo-2017.
wawajikisa umlungu esangweni esefikile ngoba phela isango livulwa nge-remote. Wathi sicele kubani ukuthenga ama-blocks, indlu ewayo ingavuswa. Noma njengoba sibaningi kangaka noma singalala endlini eyi-one, kulungile nabantwana babafana sebekhulile. Ngiyabonga, bengisacela usizo kakhulu. Sizophinde sinishuthele futhi manje njengamanje isakhiwo sale ndlu-ke esesiyakhayo manje esicabanga ukuthi isendaweni engcono. Ukuthiwa siyibhidlize, uma singayibhidlizi kuthiwa bazoletha i-T_L_B izoyibhidliza izofahloza yonke into.